Nginibingelele ngane zakwethu, niyaphila lapho? Ngiyaphila mina ingane zakwethu, yabona. Khona elinye ivesi elilodwa ngane zakwethu ngifuna silishare lapha, yabona. Yabona. Yabona uJesu Kristu ziningi izinto azenzayo empilweni, yabona, singakubala ngamagama kuningi, kodwa khona into enkulu ayizele okwathi mayezozalwa uNkulunkulu watshela uJosefa okuwubaba kamkhulisa la emhlabeni, yabona, uJosefa. BenoMaria, yabona, ingilosi mayifika lapha ibatshela umlayezo ukuthi bazozala indodana, yachaza konke lokhuzana umsebenzi akazowenza uJesu Kristu. Kodwa khona into enkulu ayisho uNkulunkulu mayethuma ingilosi ukuthi izotshela uMaria noJosefa ukuthi umsebenzi kaJesu Kristu yini kahle, umsebenzi nje omkhulu kaJesu. Ngiyayibona izinto imangaliso eziningi uNkulunkulu azenzayo ngoJesu Kristu kuze kube namhlanje emhlabeni, yabona, kodwa khona into enkulu ayizele uJesu Kristu. Ngicela siyifunde ngane zakwethu lapha kuMathewu chapter 1 verse 21, yabona. Awuthi ngiqale ngiyifunde ngesingisi ngane zakwethu. Lithi and she will bring forth a son, and you shall call his name Jesus, for he will save his people from their sins. Elezulu lithi uza kuzala indodana, uyiqambe igama lokuthi uJesu, ngokuba nguye oyakusindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Bamba la ukuthi uJesu Kristu leli gama leli waliqanjwa uNkulunkulu ngengilosi ukuthi uzozalwa, igama lakhe uzobizwa ngokuthi uJesu Kristu. Into engichaza kakhulu la lithi nguye oyakusindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Lize lithi abantu bakhe, leli gama lokuthi uzosindisa abantu bakhe. Wonke umuntu ophila emhlabeni ngane zakwethu ngokwehlukana kwethu, umlungu, umshangani, umpedi, umZulu, wonke umnyasa, bonke labahlobo, lonke lolu hlobo nje, lonke lolu hlobo, ngwaseZimbabwe, ngwase-America, singabantu bakaJesu Kristu. Malisho la lithi nguye oyakusindisa abantu bakhe. Wonke umuntu ophila emhlabeni umuntu wakhe uJesu, ngokaJesu. Yebo, ukhuleliwe wazalwa owesifazane emhlabeni, kodwa njengoba kuzaliwe ngempumelelo uJesu okwenze kwayimpumelelo ukuthi uzalwe. SingabakaJesu njengoba siphila sonke emhlabeni, yabona, ngokwahlukahlukana kwethu, yabona. Into eyenzakalayo uJesu Kristu, lengilosi mayitshela uMaria noJoseph, batshela ukuthi uzozala indodana, ayiqambe igama lokuthi uJesu Kristu, uJesu, ngokuba nguye oyakusindisa abantu bakhe ezonweni. Into ayizele kakhulu uJesu Kristu uzosindisa ezonweni ngane zakwethu, yabona, uzosindisa ezonweni. Lonke uhlobo lwezona ngane zakwethu, uyabulala, uyantshontsha, uyaphinga, wenza lonke uhlobo lwezona. uJesu Kristu umsebenzi wakhe ukuthi ezokukhipha kulezo zono, uphila impilo eqondene noJesu Kristu, nethokozisa uJesu Kristu, ukuze nama ufa ube nesabelo ekhaya ezulwini, yabona. Umsebenzi kaJesu Kristu uzosikhulula nje ezonweni, yabo. Lisho kanjalo leli lizwi leli mawulifunda kuMathewu chapter 1 verse 21, yabona, ukuthi makuchazelwa uMaria lapha, kuchazelwa noJoseph ukuthi mayizalwa lengane igama la uzoba uJesu Kristu, ngokuba nguye oyakusindisa abantu bakhe ezonweni. Yabona, ingichaza lapho ukuthi nguye oyokusindiswa. Ingakho thina esikholwa uJesu Kristu sisindisiwe ngenxa yokuthi uNkulunkulu usikhiphile ezonweni ade sizenza, wasenza saba ngumbuso wakhe, saba ngabantwana bakhe, siphila impilo yakhe manje, impilo engcwele nempilo eclean. So umsebenzi kaJesu Kristu ngane zakwethu, ziningi into azenza uJesu Kristu empilweni yomuntu, kodwa ikakhulukazi ukukhulula ezonweni. Ngidliwa yile ibamba nje leyo, ngokuba uye ozakukhulula, ozakusindisa abantu bakhe ezonweni. Alisho kanjalo izwi. Nawe lifunde ngane yakwethu, hayi ukuthi ngikhuluma imbudane efundwa yimi, into le engiyithola ezwini lenkosi. Matthew chapter 1 verse 21, yabona. Ngiyabonga, nibe nosuku oluhle, yabona.